Lezike izindaba zo1KZNTV fundelo samkeliswa kaNgqulunga angikubingelele ke mbukeli asikubhekele lezo ke ihamba phambili usukwini lanamhlanje. Abelaphi bashaya amakhala ngowetheku.Bamashe Bekhala ngokungaqashwa kanti ke banethemba umasipala basothukela. Umengameli wenhlangano abelaphi bendabuko community development uMbongeni Dlamini uthi ke kabenemeneze ngesikhangiso esishicilelwe umasipala iTheku enkundleni yezokuxhumana nalapho wazisa umphakathi ngomthetho kumele ukuthi ke kumele bafake izicelo uma bezohlaba izilwane ezifana nezimbuzi nezikomo njalo njalo. uDlamini ke uthi lo mthetho kuhloswe ngawo ke ukucindezela ikakhulukazi labo bagxileke emsebenzini yesintu njengoba bengeke bakwazi ukumelana nayo yonke imiqathango okubekwe ke kulo mthetho. Bashaya phansi ngonyawo abelaphi bendabuko ngesaziso esixhonywa umasipala iTheku ekhasini lawo enkundleni yezokuxhumana ngodaba ke lokuthi umphakathi kumele ufake izicelo uma ke kunesidingo esuphoqa uba ke uhlabilwane ezifana ke nezinkomo, izimbuzi kanye ke nezinye. Abelaphi bathi ke lokhu okufuna umasipala kungaphezulu kwamandla abo futhi ke kabahlonizi ukuthi abasoze ke bakuthobela. Awukwazi ukuthi uyofuna imvume wasebenza ngamathongo, sebenza ngamadlozi. Uma kudinwa amathongo manje kudinwa amadlozi manje. Nangu makoti uzithwele sokumele atete abelethe. Awukwazi ukuthi siyofuna imvume umakoti kumele kushwelezwe emsamo noma kuthethwe emsamo kubulawe isilwane la. Awukwazi ukuthi umuthathwa inkosi yamanzi ikusemanzini ikuthwele ngamaphiko ayo iyofaka emanzini uzolindwa isikhathi sokuapply imvume ipermit. Awukwazi ukuthi wenze umsebenzi ozoloko ucela ufune ipermit yawo nakwena unecala emsebenzini kwathiwa wena uyaxoshwa manje. Lethi idlozi awubonganga umsebenzi sakunika wona njengoba unecala oluqula kusasa qala ubonge umsebenzi sakupha wona. Lo 7 days uzophela vele wena usuxoshiwe nomuzi nomndeni uyondla izingane. Ayikwazi ukusebenza ngathi sabelaphi bendabuko lento. Siyayizwa siyayivuma kodwa ayikwazi ukusebenza ngathi nathi. Nakuba lesisaziso sesikhishiwe enkundleni yezokuxhumana sikuvezile ukuthi inhloso yalomthetho ngakuyona kuphela ukuqinisekisa inhlanzeko ngakwezempilo kulabo abadla yona ke inyama yokusuka ekuhlatiwe kepha ke nokuqinisekisa ukuhlalisana emphakathini. Okunye ke okubaluliwe ukuthi ke lo mthetho kangeke ukhethe iphela emasini njengoba ke uzosebenza kuzo zonke indawo engaphansi kwalomasipala. Okunye ke ukuthi kumele isicelo sifakwe ngaphambi kweinsuku eziyisikhombisa ngaphambi kokuthi ke isilwane silethwe ke kuleyo ndawo ekusuke ke sizohlatshwa khona. Ithimba likhulumisana nezakhamuzi ukuzwa uvo lwawo ngalokhu. Kona ngizwile lento ayizange ngikhulule emoyeni njengabantu esazi ukuthi sigcina kakhulu amasiko ethu. So umasipala uhlulekile ukuthi usicabangele ngamanye amazwi uyicabangele wona. Hayi ngoba kukhona la bevikela khona ezempilo ukuthi mhlawumbe khona la kulimala khona oba ngibona ukuthi kukhona la kulimala khona unquma inkukhu noma ukuhlinza imbuzi ngoba lokho kuyinto esiphila ngayo. Ngeke uye nje emabhusha sayithenga inyama iyahlathwa inyama emabhusha ekubulaweni kwezinyama esemabhusha akekho umuntu okhulumayo kulokho ngoba ngikholela ukuthi bazoba nawo umthetho ukuthi emabhusha babalawula ukuthi bahlaba inkomo engakosuku noma bahlaba imbuzi engakho noma ingulube engakho. Into nje izocindezelwa ibala lomuntu omnyama. Lo mbono uzocindezela abantu abamnyama ngoba ibona abahlabayo abelungu abahlabi. Umbuzo wami usekutheni ukuba nabelungu bebekwenza lokhu kokuhlaba ngabe ukhona yilo mthetho nje. Kumele akukhumbule angalibali ukuthi thina singabantu abamnyama siyahlaba sinamasiko. Lo esuke sikwenza sike singenzi amaphathi sisuke sigcina into ewusuke lethina abantu abamnyama esixhumanisa nolo esixhumanisa namadlozi ethu. Lo kuyindlela yokuxhumana nabantu bakithi abangasekho esikhoyelwa ukubona. Angiboni ukuthi lo kuzomsebenzela ngokuba nala edolobheni mawubheka kunabantu abangenawo ama permits engaziyo ukuthi uzokhona kanjani ukunikeza
abantu ama-permits okuhlaba ebesahluleka ukugcina imithetho yakhe la edolobheni nezethembiso zakhe kubantu abala. Uzokhumbuleka ukuthi lo masipala usanda kuveza ukuthi umphakathi owakhela indawo zasemakhaya ngaphansi kwawo usuzokhokha ke imali elinganiselwa ku-R100 inyanga nenyanga, kanti okhulumela wona lo masipala uthi ke sesiside isikhathi lo mthetho ukhona. Bylaw ebikhona. All what we're explaining ukuthi how to go about complying with that bylaw. Bylaw. Yizo masipala uthi kakulona udaba olusho lolu umphakathi usike kawunalwazi ngalo njengoba ke kungekho noyedwa othi ke uke wasifaka isicelo salokho. Alukho ulwazi obesinalo ngalombiko siubona nje namhlanje usutrenda kuma social media aswazi ukuthi uqhamuke nini kanjani futhi besihlaba thina besingazi ukuthi sesenza icala ngokwabo ukuthi kuzoba icala ukuhlaba. Umbiko uhlanganiswe uNtombi Khonamvubu eThekwini. Imashele ukwentuleka kwemisebenzi kuleli inhlangano yabantu abasha abaneziqu kepha ke abahlezi emakhaya ngoba bengasayitholi ke imisebenzi. Le nhlangano i-Unemployed Graduate Movement inxuseke abantu abasha abangasebenzi ukuba basukume balwele lesi sihlaba laba ke bamashele emahhovisi kamasipala weTheku enkabeni yedolobha. Ikhala ngokushaywa indivi inhlangano yabafundi abaneziqu kepha behlezi emakhaya. Omunye walenhlangano uSimphiwe Goniwe uyachaza. Besimasha ngama issues amaningi esibhekene nawo. Sine issue ye unemployment. Sibona ukuthi kubalekile ukuthi ugovernment declare unemployment as a national disaster njengoba nje wayenzile na kwi-COVID-19. We have issue of inflation. Issue of inflation doesn't only affect us as unemployed graduates but also those who are employed currently. Ngoba iqiniso lithi if inflation ifika, which is an economic system, fanele no government create ama means of ukuthi anyuse nama salaries abantu kuzizokwazi ukuthi imithe ama standards of living, because currently there is a serious cost in living. Kube ne publishing ebekhona ukuthi ugovernment uwanyusile ama salaries ama government officials who are already earning more than 200,000 per month, which is very much problematic because the same principle should be applying nakuma general workers. So we feel it's unfair as the unemployed graduate movement ukuthi there is no consistency and fairness in this government. Ugoniwe uthe imali yesibonelelo yahulumeni yabantu abangasebenzi yo 350 ayanele. Kunale challenge yo 350, in fact akufanele si regard as a challenge ngoba kufanele sikhombise appreciation kwi-gesture yenziwe ugovernment. Kodwa into challenge ukuthi these 350s are not sustainable. Worse ngoba sesinale challenge inflation awasakwazi ukuyiserve purpose. Literally o 350 can cover ama cosmetics ne data. Ngoba sekune inflation shuthi mhlawumbe I can only get ama cosmetics manje, and this means I will be isolated from the society and ngisakwazi ukuthi ngibe social. Umengameli walenhlangano uthi akekho ophumile ukuzokwamkela uhlu lesikhalazo zabo emahhovisini kwamasipala weTheku. Noma ngabe ubani umuntu wamasipala, noma ngabe umxolisi khawunda, noma ngabe kuthiwa sihlezi kalala, labo bantu labo akubona abantu abathatha intsha serious. Akukho ngisho noyedwa kubona ofikile asiqalike ukuthi ke sibhekane nalesi simo ngoba lesi simo sesike saba khona phambilini, okusho ukuthi intsha yaseNingizimu Afrika fanele yazi ukuthi ushintsho luzoqhamuka kuyona. Uma sibhekana nezimo kanje kuchaza ukuthi abaholi laba esibathembile ukuthi bazoshintsha impilo zethu kwabona basithathe thina serious. So ushintsho uyabona ukuthi kuyinto ekude ukunabo njengabaholi bethu. So ingakho ngisho ukuthi entsheni lento kade senza namhlanje bekuyi declaration ukuthi isiqalo sanamhlanje ithina abantu abasha sizoletha ushintsho, and kusukela namhlanje ushintsho sizoletha. Ezinabeni ze1KZNTV Eyemvume eThekwini. Omasipala ke abahlukene abangaphansi kwesifunda uthukela bathe ke banethemba lokuthi ke kwethulwa kabusha komcimbi iBekhala Festival kuzosiza kakhulu ukutakula umnotho kanye nokuthuthukisa ezokuvakasha kule ndawo. Lokhu ke kuqhame ngesikhathi kwethulwa ngokusemthethweni ke lo mcimbi obekwenzeka ke eMnambithi enhla nelikaMthaniya emva kokuphazanyiswa ke iCovid-19. Indawo yaseMnambithi indawo ehlanganisa indawo ezisemakhaya ethi Somalia kushini iphinde ibe nendawo enomlando la kuvela khona ukuthi kwaba nezimpi ngesikhathi zama 1870s phakathi kwabantu abamnyama kanjalo nabamhlophe. Kule ndawo kuphinde kube nesikhungo kula egcinwe khona umlando njengoba lo masipala oyi-Alfred Duma bakuyona le ndawo uveza ukuthi lesi sikhungo uyaqinisekisa ukuthi uyathuthukisa njalo ukuze uzokwazi ukuheha izivakashi
kudaleka amathuba emisebenzi kanjalo nokukhuphula umnotho. Sizovuselela i-Battlefield Festival. La ukukhumbula igameko zempi eyayikhona kulelizwe lala eMnambithi phakathi kombutho wezempi wamaNgisi nombutho wezempi wamaBhunu. Njengoba sazi-ke ukuthi eminyakeni eminingi edlule kwafika lezo zizwe zizoshudulisana zibanga-ke ukuthatha izwe zisusa nabantu bakithi-ke endaweni ababehlala kuzo. So la endaweni yaseMnambithi ziningi-ke indawo la okwalwelwa khona. Enye yazo le besivakashele ekseni lapha yangasePlatrand Lodge. Ziningi kakhulu indawo okwalwelwa kizo. Echaza umeya uthi ngokuzayo njengoba beyivuselela kabusha le festival okuyi-Battlefield Festival bafuna ukuthi wonke umuntu wakuyona le ndawo athole ithuba lokuzoveza imisebenzi ayenzayo yezandla ukuze bezokwazi ukuthuthuka baziphilise. Inhloso yokubungaza njalo lesi sigameko akukhona ukuthi sibungaze isigameko sempi, kodwa inhloso enkulu la kusuke ukuheha abavakashi ukuthi bezovakasha kuleli dolobha laseMnambithi ngoba linomlando omkhulu njengoba ubona nje kukhona nabamele ababuye eNgilandi abamele indawo yaseLiverpool ngoba abantu bakuleyo ndawanyana yaseLiverpool ibona babe magange kakhulu kulempi. So inhloso yethu njengomasipala uqinisekisa ukuthi sivuselela noma yini ezokwenza ukuthi abavakashi baheheke bafike la endaweni edolobheni laseMnambithi ngaphansi komasipala wethu nokuyosilekelela ukuthi mhlambe begcine bekwazile nokutshala imali la. Lo mbukiso ukuwaphazamiseka njengoba wagcina ukwenza ngonyaka ngo-2017 ngokuveza kameya uthi kwaba nezinkinga zezimali kwaphinde futhi kwaphazamisa ukuba khona kwegciwane i-COVID-19. Akuvezile uthi njengoba bevuselela kabusha ukuthi iminyaka yonke kusukela ngonyaka ozayo kuba ikhona le festival ukuze abantu bezokwazi ukusizakala kuphinde kuthuthuke nomnotho. Kowetheku Sibisi eMnambithi. Imeya kamasipala iReyinkonyeni ukhansela Zero Mqadi uthi-ke inhloso yengqungquthela yokucobelelana ngamasu okuthuthukisa kwemigwaqo nokunqanda kokuvuleka kwemigodi emgaqweni ebesingathwe ilomkhandlu iza namasuku okuqinisekisa ukuqeda ngemigwaqo engahambeki kuyona. Umqadi ukusho lokhu ekhuluma-ke nethimba lezindaba eCivic Centre eSayido eNingizimu ngosuku lokugcina kulokuvala lengqungquthela. Nakuba umkhandlu iReyinkonyeni ibike ezinhlelweni zokuphucula imigwaqo, izikhukhula zakamuva zibuyisele emuva umsebenzi okade usuqaliwe wokuthuthukisa imigwaqo ngaphansi komasipala iReyinkonyeni. Ingqungquthela yezemigwaqo ehlelwe yilomkhandlu izophuma nezincomo zokuthuthukisa kangcono ezemigwaqo. Ngoba sa-identify ukuthi umgwaqo iyona problem esibhekene nayo, kube amanzi kube into kagesi, kodwa-ke okungena kuthina ngqo njengeReyinkonyeni municipality umgwaqo ngoba sazi ukuthi amanzi angena ogwini, ugesi ungena kwa-Eskom. Sesithi-ke asidile nawo umgwaqo thina njengeReyinkonyeni sibheka yonke imigwaqo yaseReyinkonyeni sibe ne-master plan la so identify khona imigwaqo efuna ukulungiswa ngokusheshayo, siyiprioritize, sivale wonke ama-potholes esinawo. Sithe sisakwenza lokho silungisela wona le summit kwafika izikhukhula lezi besinazo ngo-April kwabuye kwashayeka futhi eminye imigwaqo. Muva kokuba iqaliwe ingqungquthela, imigwaqo eminye ngaphansi kwalo masipala isiqaliwe ukwakhiwa futhi kulinganiselwa ezigidini ezishagalolunye ezizoqeda ukwenza lo msebenzi. Imigwaqo yethu soyihlanganyela siyilungise ibe right. Ngingakusho nokuthi emagate baqalile ukuvala ama-potholes la bekhona edolobheni. Siza kule summit nje aseyavalwa wonke ama-potholes abe lapha edolobheni emagate. Namhlanje ekseni siqale la kuNelson Mandela Drive la edolobheni ngaphakathi esaziyo ukuthi umgwaqo lowo olungiswayo uqalwe kabusha uzodla imali engaphezulu kwa 40 million
uhlangana no-Old Harding Road khona la ozodla ngaphezulu kwa 50 million mase kuhlangene kuzoba 90 million. Ezindabeni ze1KZNTV kube uNkosikhona Shezi eRenkonyeni Ogwini. Bukeleke sike sithi shelele ezitolo sizobuya ke siqhubeke nazo indaba zethu. Asikomkeleke mbukeli usabukele zona indaba ze1KZNTV asikhumbuze lezo ehamba phambili namhlanje. Abelaphi bashaya amakhala ngowetheku.Bamashe Bekhala ngokungaqashwa kanti ke banethemba umasipala basothukela. Unikelelo ke isikole samabanga aphansi iMtomkhona esePort Danford enyakatho nelikaMthaniya ngomfanisano ke kubafundi ababalelwa ke kuma20 abaqhamuka emakhaya angathatha entweni. Umqondisi weUmthwalo Trading uNkosinathi Mnyeni uthi ke njengendlela yokubuyisela emphakathini bengosomabhizinisi bathatha ke isinqumo sokunikelela izikole ezinabantwana baswele umfaniswano. Ekhuluma ke neziko lezindaba le1KZNTV uMnyeni ke uthi ke kusemqoka kubona bengosomabhizinisi abafunde kwisikole zasemakhaya ukuthi ke belulwe isandla kulabo ke abadinga usizo. Umqondisi wenkampani ezinze Richards Bay uMthwalo Trading uNkosinathi Mnyeni uthi kubalekile ukuthi bengosomabhizinisi babuyisele emphakathini njengoba banikelela isikole samabanga aphansi iMtomkhona esePort Danford enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal ngomfaniswano wesikole amajezi nezicathulo kubantwana abaqhamuka emakhaya angathathwa entweni. Sibalethele amajezi nezicathulo sibone kuyisidingo esikhulu ukuthi njengoMthwalo Trading esentse kumakhaza sizama ukuhlanganisa njengekhampani sibenze amajezi nezicathulo esibalethele zona ingane zesikole ngoba sazi ukuthi ingane sinazo la esikoleni ingane ezisuka emndenini ehlukahlukene abanye abanazo izinto eziright abangaqoka esikoleni so sibonile ukuthi asizame izikhampani uMthwalo Trading sihlanganise into njengezicathulo amajezi especially njengoba sekubusika futhi sekuyabanda kakhulu so sasesithinda isikole uMtomkhona primary school uthi sicela ukufika silethe nazi impahla ezincane bezohlanganisa benike lezo ingane lezo enesidingo kakhulu. Lokhu into ebaleka kakhulu leyo because ukukhula komuntu kuyayikhanda ifoundation kakhulu ukuthi usuka kuphi ufuna ini so njengoba nathi singabantu abaphinde bakhulela khona endaweni lokhu sikubonile ukuyisidinga esikhulu ukuthi as much as uNkulunkulu kukhona sibusise ngakho but asizame ukuthi lokho okuncane esinakho sihlanganise. Ube seveza ukuthi yize nabo bengosomabhizinisi kodwa bakhahlamezeke kakhulu ngokufika kobhubhane iCovid-19 kodwa bayazama ukuthi lokho okuncane abakutholayo babuyisele emphakathini. Njoba nazi ukuthi especially business impilo ihluke kakhulu ngenxa kune COVID iningi izinto ezikhona but sizamile lokho okuncane ukuthi no siuMthwalo Trading asizama ukuhlanganisa lokho okuncane sikulethe esikoleni ngoba noma ngathiwa kungakanani kuzowenza umehluko ngoba ngishilo ukuthi kuyabanda njengamanje so uma ule teachers elilodwa lo mndeni uyenze kumehluko so sibonile ukuthi njengekhampani asilethe okuncane lapha eMtomkhona Primary School. Isikole sesithathu njengamanje lokhu la eMtomkhona Primary School siqale eMhlanga Primary School sa donate khona icathulo ezu20 namajezi awu20 saya eHigh School as well iqata eHigh School saphinde sa donate nakhona njoba sesogcina lapha eMtomkhona as well. Akuyona into vese simile project eqhubekayo le ngoba ngisho ukuthi iproject uMthwalo Trading eluyifanda lona in terms of ukunikela emphakathini elinganawo ama sponsors aqhamuka eceleni okuyimali nje esisavile kwikhampani ukuthi no masithole opportunity kulezi inkampani esisebenza nazo around sithathe lo profit encane siphinde sithenge. Uthisha inhloko kulesi sikole uthi baningi abantwana abaqhamuka emakhaya angathatha entweni abebekudinga kakhulu ukuthi banikelelwe. Namhlanje kuyintokozo enkulu ukuthi la ePort Danford sizothola uxhaso oluvela kuMthwalo Trading. Le nkampani lena sesibe nayo iminyaka eminingi la khona ifika izonikeza abantwana umfaniswano wesikole. Lesi sikole sabantwana abaningi abantulayo nesimo sendawo nje umphakathi wala amathuba omsebenzi awona ukuthi awandele bani. So ke lokhu kuyintokozo ukuthi esikhathini la khona kukhona ubusika abantwana begodola bengenazi icathulo uMthwalo Trading uvula isandla ukwazi ukuthi unikeze abantwana ukuthi abanye befane nabanye. Lokhu kuyalekelela ke lapho thotho umntwana uma kade engenaso isicathulo kodwa usenaso isicathulo sezibona ene confidence esikwazi ukuthi afane nabanye abantwana usefaka ijezi useyakwazi ukuthi niyafudumala naseyifundwe nje lokho kuyamenza ukuthi ashintshe. Ezindabeni ze1KZNTV kubi kuzamando sicele ngisePort Danford.
Imeya yomasipala uMtubatuba enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uMxolisi Mthethwa uthi ke ingoma ingenye yezinto ezihlanganisa intsha nokwenza ke ingagxili kwizidakamizwa nasezitweni ke ezingalungile. Ekhuluma ke nethimba lezindaba lu1KZNTV uMthethwa uveze ukuthi ke lo mcimbi wengoma bawuhlelile bahloseke nokubuyisa ukuzwana kwizigodi ezahlukene ezakhele lo mkhandlu. Ubuphume ngomningi bawo umphakathi waseMtubatuba namaphethelo uzokwethamela umcimbi wengoma obusingwa wathi okokuqala kwahoho. Imeya lo masipala ithuba khona kumcimbi ofana nalona kuzohlomlisa umphakathi kuphinde kudale nozinzo emphakathini. Igodi zonke ezakwampukunyoni zikhona la nezinduna zakhona njengoba uke wayibona ubaba inkosi njengoba ikhona ziningi zonke izinduna. Lokho okwenza ukuhlangana ngoba siyazi ukuthi abantu mabehlangana ngobuhle omnjengalo nathi sikhona njengabaholi nezinduna zabo zikhona angeke uzuzukuzwe sekunokuxabana. Lokho ke la kuqaleka khona ukwakheka ngoba okunye uthola umunye ngathatha kuleli yaqembu wahlangana nalomunye umuntu waleli yaqembu begcina bekhanda into eyodwa esingaba nkulu kusasa esingakwazi ukuyizwa ngisho umhlaba wonke. Lo mcimbi ungeminye imicimbi eqalwe inkosi kwaMpukunyoni ngenhloso ukuthuthukisa ezomnotho kule ndawo kuphinde kuhlomule nabangosomabhizinisi abasafufusa abenza umsebenzi wezandla. Abathengisayo bekwazi ukuthi bona nabo beziphilise imvunulo amacansi kokuthi ngicabanga ukuthi ngibonile basakaze lokhu uhlobo likhona lungale yana sikhuthaze nabantu ukuthi benze imisebenzi yezandla nentsha njengoba ikhona nje lapha ukuze ingalokhu ilibelwa izidakamizwa ibe khona izinto abayenzayo ukuze ngaso sonke isikhathi behlezi behlangene bangahlangana ngobugebengu behlangane ngokuhle kube khona into abayenzayo. Imeya iphinde yaveza ukuthi nakuba beqale baba nezinxushunxushu njengomkhandlu kodwa njengamanje sebeqalile ukusebenzela umphakathi. Ileke nasenkosini kuyozethula inkosi yasemukela njengamakhansela emveni kwazo zonke izinto ekade zilokhu zenzeka enizaziyo ke nani basakazi. Kodwa ke kusuka namhlanje sathi ake siqalise nanku umcimbi wenkosi ohlelwe inkosi ukuthi ake sizeke nathi sizoyisupporta ngoba lo mcimbi ubaluleke kakhulu awungakho nje abantu abasha kuphela ngoba uma uke waya nje lapha yabaningi abantu abadala omama obaba abenza imisebenzi emihle yezandla okufanele ke sibanikeze ithuba elanele ngoba lo yamsebenzi iwona umsebenzi abawenzayo ukuxosha ikati eziko. Siyazi ke ukuthi ezweni lakithi eSouth Africa yonke amathuba emisebenzi anqabe kangakanani abantu bakithi babhuqabhuqwa indlala. Osomabhizinisi bathola ithuba lokukhangisa ngemsebenzi wabo wezandla kanti inkosi yakwaMpukunyoni ithembe ukuthi lo mcimbi uzoqhubeka ubanjwe iminyaka yonke. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eMtubatuba. Asiphinde sisishelele ezitolo sizobuya siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde sikwamukele ngembukeli usabukele zona indaba ze1KZNTV asikhumbuze lezo esithe zihamba phambili. Abelaphi bashaya amakhala Kowetheku.Bamashe Bekhala ngokungaqashwa kanti ke banethemba umasipala basothukela. Asibheke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli ke li-15.94 emaqhathaniswa nedola laseMelika libe u-19.56 emaqhathaniswa nopondo waseBritain libe u-16.80 emaqhathaniswa ne-euro yase-Europe igolide lona libe $1,823.40 ounce kuthi olungahluzwe wona ube $110.05 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Kulindeleke ukuba ke amenyezelwe ngesonto elizayo umqeqeshi womusho weRoyal AM kulandela ke ukuba ke leli qembu lehlukene nobengumqeqeshi walo uJohn Vuligate Maduka. Amagama kabaqeqeshi bayamaniswa nomsebenzi wokuqeqesha leli qembu kubalwa uGavin Hunt, uOwen Dagama kanye noDan Malesela. Ngokusho kweSibhinqa Makhasana umqeqeshi womusha kuleli qembu uzomenyezelwa ngoLwesibili olizayo. Nasike isimo sezulu esingalindeleka.
Bukeleke ziyaguqa bese kuphathele zona osukwini namhlanje. Mina nawe ke hlangane ngesikhathi esilandelayo. Nisale kahle emakhaya.